One, uchazile usihlalo we-meeting ukuthi purpose yethu ukuthi sibe nayo ukuzobona ukuthi intuthuko iyafika yini kubantu. Uma ifika siwubongele umphakathi bese sisho ukuthi intuthuko eniphathe ngendlela e-right ngoba yomphakathi akuyona eka-government. Kodwa uma ingafiki, sithole ukuthi yini eyenza ingafiki. Then sikwazi ukuthi sithinte u-government as a whole. Njengoba ngikhona la ngimele u-government wonke. Noma home affairs, noma transport, noma yiphi i-demand ekhona. Ukuthunywa undunankulu ubaba uMphema okuyena undunankulu wethu nabaZulu nathani. Ngamanye mawusithi kaZulu. Bakazathi sekushintshe igama ngegama kushintshe. Aze bajabula abanye Now ngithi angikuchaze lokho Nkosi yami. Yabona i-problem yethu njengabantu abanikeza umsebenzi bithi ngu-MEC or ngumeya or ngikhansela. If wathatha umsebenzi we-development esesideliver wawufaka ipolitiki, we have lost it. You know why? Kungenzeka ukuphatha ngaso sikhathi leso. Kodwa masino ukuthi isikhathi sakho sincinyane. Lo mphakathi ongahambisela intuthuko ngelanga uyothola umakoti ohlala ngalapha. Kodwa uyamfuna hayi la ekhaya sinenkinga ukuthi awekho ama-toilet. La ekhaya sinenkinga ukuthi isikole asilungisile. Ingane ayiphasi ngoba u-education akabaqashanga othisha. Yabona ukuthi lento wena ungayibuka manje kanti have a long impact in your family. Awudingi ukuze kube yifamily ingane yakho. Kuyonze kushonwe kwesihlobo sakho ungakwazi ukufika into umgwaqo ulungisile. Ugule ukhazini wakho, i-ambulance ayikwazi ukungena ngoba wena uthoma uphethe wathi ayifuni ihambise intuthuko kana ngoba bafona kwelinye isonto. Now those are the things that kills democracy. Kills democracy. Izingene ngisho kuma-officials ke manje. Ama-officials asedlala ipolitiki. Elikhohlwayo ukuthi uzohamba lo oyi-politician usale wena lo ophumishayo ngenzeka angene ilanga phakathi. We are living in a sick society where we need each other. You might not need me today, but certainly we need me tomorrow. Because life is cycle. Now I'm saying this because I've seen many things.